Awu bafana, inuka ingosiwe phakathi osizweni emafoyikhwama, sekudubula umbayimbayi iqhela wena sikhwama. Kwavela behleke ney'nkinga zabo, kwantomba isipetula ukuncinda nekholwa, kwavula kuvaliwe, kwanyembezi zomthakathi isulwa ngomkhuleko wekholwa. Emzini oluhlaza njenge-Blue Nation, ungadideki lana kwamasiphile nation, kulukudu emabaleni odlamini. Ndoda emhlophe yabamba ikhanda seyingaphakathi emgodini, yashawa luvalo kwalahleka amakhamera. Lakothiwa yona manje awufundeki njengencwadi yamasulumane. Khwele lakho likhuluma labangabonwayo, awuyofaka zowazulela amadoda akhulume emva kwakho. Njengoba nongcwatshe ephila ohlehliseni lowo mngcwabo, uyaphila lowo muntu. Umgodi ongagqitshwa nayisambane, umafavuke njengesambane, umahlehla kanye abuye kabili. Uyinkunzi lokothwayo ufakaza amakhosikazi ungazilinye enganasemabili. Awusigqila samanga, awuthina sande ngamlomo, vala umlomo ulalela abalozi. Namanje basakuvuma labo mnakileni eSwatini nedolo besikuthanda. Hey, sithi pro wami. Hey madoda, zashintsha izinto. Hey, nguye lo muntu. Hey, usuhamba namayelo khona nje. Usuhamba ugologo bomvu. Hayi ndoda, awungitshele mani wenzakani? Mutshele baby. Wema-level. Uyazi nje usibona nje siconsa nje sinje mfethu. Sesithenge ngisho nemoto phela. Uyazi ukuthi sizwe yini? Ama-products amngcwabo uyashesha. Nangu uzonda indlala. Noma ngakusiza yazi. Hey.